Shemdi Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. Amele mvuke ekseni mbonga umdala njengasemhleni namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekehleni if you call it a crime show ngiyazi but ngahleli ngisho maslubeka siphenduka itopic yabahlebi niyahleka ngisasifundanga mangabe sesipanela hleli nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni kabena ngiyithandi lempilo hlale mkukhwini oshisa ngomlilo njengoba umakhelwane ngcona sibona ngathi nempiko siphelile ke similo nobamba inkunzi esonto nepreach abasaki badumisa uJehova ngene ngidumisa intshiza mphando jonke imnikelo ngijampa amasango ngaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado imali iyangithathela abangani bami imali Tshanda sami. Ngithi ngikutshela ukuthi umuhle kanjani yazi ngihlangana nawe. Ngiyakuthanda. Mlungisa umsebenzi uthole. Ngiphumela amanqina kamabuyazi. Ntokazi kepha ama-CV ngwashilo. Kodwa mlungisa ama-CV awasasebenzi. Bayawalahla ama-CV sihlezi sihlangana nabandiza la emgaqweni. Bekumele ngenze njani ngoba ngiyafuna umsebenzi? Ya, ayimlungisi phela ekhaya mama iyala. Bese mina nginendoda engangenzeli lutho. Ngenze njani sinenhlanhla. Ngoba phela impilo engibekele ngibe khona akukona ukuthi umsebenzi angufuni. Ayi mlungisi. Phela mabe njalo mina kuzomela ngigcine ngikushiye. Angizwanga sinenhlanhla thina. Akunamoya la mlungisi. Ngithi uma ngabe uchubeka ungasebenzi ngizophucela ukuthi ngilahla. Awutshele mina-ke injabulo yakhe isemalini noma esebantwini abanomsebenzi. Abo mlungisi isidala phela lesi sithi imali ayithenga injabulo. Yonke into isidinga imali manje. Ngiyakuzwa. Ya. Ende futhi phela mina nginenkingeni ngende zonke izidinga imali ukuze zixazululeke. Ngizozama ukuthola umsebenzi sinenhlanhla. Okay. Ngiyabonga. Takinyani sasa. Mam. Snake. Fine. Kwenzakalani? Wathula kangaka? Jampuza. Cabanga indlela yokwenza imali. Imali iyafuneka Gadasi mfana omdala. Kumanje ngiyezwa ukuthi usinenhlanhla yangiphunyuka. Uthini ke manje? Senihlukana nesinenhlanhla noma unisumjulela? Hayi. Ukuphinga soza ngikwenze mfana. Kepha seside lesikhathi ngawuthola umsebenzi. Besha mfethu. Yazwala. Yabona Gadasi mfana omdala. Angazi ngizokwenza kanjani. Angazi ngenze njani ngaba yini ngaphandle kwalengane. Nempela angazi. Mfethu. Mara sorry usho nawo mfethu. Angiqondile ukukudelela. And ungangizwa kahle nasekhaya. Yabona la emhlabeni baningi abantu abahlukana abantu ababathandayo. Kodwa impilo iyaqhubeka. Abangafuni futhi ngayo. Yabona mntwana ekhehla. Usobala ukuthi awukazi ube sothandweni ngalendlela engisothandweni ngayo. Ngisho ukuthi eyami inhliziyo yakhiwe ngothando lwalengane. Uma ngeke ngayiboka mayibuka enhlakeni zamehlo, uma ike yangithinta impilo yami iphelele. Ngikwazi mfethu ethanda kuyapha. Ya.
Ngiyakuzwa. Sinanhlanga. Ubuya kuyobona umlungisi. Kanti wena ukhuzwa njani ngempela? Kunini ukhuzwa ngokuthi awuyeke solo ulandelana nalomfana? Hayi cha-ke angilindelanga lokho kuwe mina mfethu. Mina ngilinde ukuthi ungeseke nje ube nami kukho konke njengomfethu ayilento yenza. Ungizwe kahle Sinanhlanhla, angikuhluleli. Kodwa lo mfana loyo uthandane wena naye nisafunda isikolo. Kuze kube manje awukho umehluko. Uhluleka ngisho nokuletha ke i300 lakhaya kuthi azovela phela abonise ukuthi ungumkhwenyana. Sibenze ngithi yabona ukuthi usazana. Ngeke phela azasebenza. Ngeke azasebenza umlungisi. Umlungisi wahluleka ukusebenza unamabhadi lo yamuntu. Really? Ngimchathele ngimlungisi ukuthi mangabachubeka ngasebenzi sumele sihlukane sina. Bekungamele uzumchazele. Wena into ebekufanele uyisho kumlungisi bekufanele ukuthi umlungisi ithova kuphelile. Uvele umyeke kanjalo ungasola umchazela. Phela bengenzi ngilahliso kwenje futhi sisuka kude sinomlungisi. Inkinga iba lapho ke wena sisi. Ukuthi wena ufuna ukuba nomlungisi ngoba nisuka kude naye. Kanti kunabantu abafuna ukuya kude nawe. Wena kufanele uye kumlungisi ubonelele impilo yakho uyibuke ngamanye amehlo manje. Cha ngicela sishintshe le topic sikhulume ngokunye. Yini liyababa iqiniso? Akunaqiniso lana mina. Futhi ngicela ungeke ngenze izinto ngendlela yami. Angazi ke ukuthi le ndlela yakho wenza ngayo izinto umama uzoyithanda yini. Ngizokhuluma naye mina mama. Ngakho angilindelanga i-judgment yakho ngeke ngisabhekana nayo. Ngikiyeka ngithule. Ngikiyeka. Amfana kuzolunga. Ayikho into engeke ilunge. Wona kuzolunga. Madoda. Nahlala ngadabukisa nje kwenze njani? Fela ubala mfowethu, umlungisi ulahlwe nguSinenhlanhla. Manje umlungisi mawalahle nguSinena. Wena uxakwa yindaba noma nawe ulahliwe. Cha mina ngilahlwanga phela ngimhlungu umlungisi lo mfowethu. Yazi le ndoda ayangayitshela le nto uSinenhlanhla somshiya. Hawu kanjani? Lalela la ngitshela. Yabona once ichair. Yathola indoda. Leyo ndoda afuna yenze sure ukuthi iya provide lo mntwana. Ngeke phela ukuthi lo mntwana abazochubeka ekhaya bamtshela into zokugeza. Indoda ikhona. Lo muntu into kumele yenze ufuna uthola umsebenzi. Wekataza. Yabona usine mina ngithandene naye sisafunda isikole engizona. Lalela inkingi lapho. Lo mntwana kade akubekezelela wena. Ungasebenzi. Yabona into kumele uyenze manje. Ngohlelo ukuthola umsebenzi, yekela lo mntwana hamba. Mlungisi mfowethu. Mina into engiyazi ukuthi Sinenhlanhla yakuthanda. And wena ungavumi. Yena into ekumele uyenze ukuthi uthola umsebenzi uzoba right. Qinisile lapho mfana. Ene ngizokwenza njalo ngiyethembisa. Emkhulu, lalela la. Awuthi-ke mina ngijike endlini, usiyosala uthembisa. Nakho, Phela ubala mfowethu, ngisacela nje ungizame nje u5 rand ukubamba yokusheshsha lapha sesitolo. kodwa ngikhumbula nengane engangawe. Into Uyabona ke mfowethu the out. Sibhekisela phasi. Ngiyazivalela. sathi ugwaya ngithi 5 rand uyifunele lo. Isho indoda. Hayi, nawe. Hayi, wedadewethu. Mina awuthi nithi ukuphuma ke ngiyabuya kodwa. Uyaphi? Hayi kahle wena. Ngeke phela mina ngichazele wena ukuthi ngiyapha uyena umama wena. Kahle mfethu angile. Ngiyabuza nje inkinga. Ngixolise dadewethu ingabe ngithethe kabi. Ukuthi mina la khaya angikhumbuli nje uqhaza kumuntu ukuthi uyapi noma uphumaphi. Asina ibe incane. Ukuthi ngibeke umbono nje. Akunankinga nombono wakho dadewethu ukuthi nami ngitholakalanga ukuphendula. I'm not available at present. Please try again later. Ngizakubona.
Uzofikile mvokalalela. Ndoda lana kunomsebenzi ngifuna sewuchuma. Wefela ubala. Ngiyakuzwa. Kodwa mina ngifuna nje nokukhuluma nawe mfowethu kahle kahle. Hawu ndoda uyazi ukuthi wena unjaya. And wonke umsebenzi engiwenzayo ngiwenza nawe. Ngiyakudinga. Cha. Ngikhona ukwenza mfowethu. Naqala uyakhumbula. Ngisebenzela wena. Ngacishe ngaboshwa mina. Lalela mfowethu. Themba mina wena noma ungaboshwa. Ngiyokwenza make sure ukuthi uphila kamnandi apha. Impendulo uqa. Efela ubala mfowethu angisafuni ukwenza le misebenzi yobumnyama mina. Kahle ngathi sokhohle kuningi ba. Fela ubala. Angizelanga ukuthi uzongigwajisa lana mfowethu. Mina sizokhuluma. Thatha umlungisi. Angithi ukhona umlungisi lo hamba nalo komfana lo kwesibuni esisodwa. Thatha yena wenze naye umsebenzi. Mina ngiyabonga bakithi. Lalela la mfowethu. Uzokwenza sure ukuthi ngikunika imali ethe. Caca kancane. Ngicela ukuphendula impendulo enisho phezulu. Uqa. Ngikhona. Bengisacela ukuhamba ngoba kuyacaca esizokhuluma ngako asivumelani ngako. Hayi no, mfoka ngithi. Ungakhululeka mfowethu. Ngiyabona ukuthi ungihlolile singalwanga ndoda endala. Ngiyabonga mfowethu. Asiqabane. Eyenza sibulalane. Imali eyenza sizonda. Kuzolunga. Ayikona kuzolunga. Kuzolunga. Ayikona mamela mama. Wegadasi mfana. Umsebenzi ufuna la ngempela manje. Maye umuntu kumele athole umsebenzi. Onomlutsha sewudinga impela mfowethu. Cabanga nje nami ngifuna nokuthengela mama umbhede. Lo mbhede alala kuwo. Awusuvela amadradi mfowethu. Mina ngiphathisa ngamahloni. Yabona umphethe mfana umjala ngiyayizwa ngifuna ukukutshela manje. Kepha kimi okusenhlizweni ukuthi ngilobolele ingane. Umama wayo uyobona ukuthi ngifanele le ngane. Ngimfanele usinenhlanhla. Yakuzwa mfowethu mfowethu. Wena ngathi sifuna ukuvusa amakhaya. Wena nje ufuna ukolobola. Kujahuko. Inkinga awuqondi wegadasi mfana. Awuqondi. Kade swana mina nalengane. Kumanje nginokelwa yiko lokho ukuthi iyangilahlekela lengane ngenxa yokuthi ngiyahluleka ukuyinza umfazi. Okushuthi wena ungahlala nje ngothola umsebenzi uyahamba usinenhlanhla. Kuyiqiniso lo. Kepha ngizozama ngokusemandleni ukuthi umsebenzi uwuthole. Ngiyakuzwa mfowethu mara ungaqinisa uhlanganisa lapha kufile ubali lo msebenzi wakho ngasiko. Hayi. Khuleka kehla. Yabona mina ngifuna into eqondile. Into ehlangene nofela ubali. Angifuni. Ngiyakuzwa lapho ngakhuluma kubeka lapho. Funa sihlanganise ngendlela eright singahlaqinise sihlanganisa kabi. Ende phela cabanga nje mina ngiyalisabi ijele. Sengifika lapha ejele. Le insizwa lapha yasizidry lapha sesimbiza ngeslay queen. Hayi. Hayi so. Endoda sikhuluma ngomsebenzi la. Asikhulumi ngejele. Kepha ke insizwa endala uma sesikhuluma indaba iqinile. Eyiqiniso futhi. Umsebenzi siyawudinga. Okungukuthi mina isifiso sami ukuthi kusasa sesingamanisa emabhonweni le noma komntaka bani ukucenta kusinkinga. Angazi uthini kuloko. Yabo kuloko uqinisile mfowethu. Ushaya isikhonkosini. Wena ucabanga sivuka ngabobani so ngoba phela mina mfowethu. Ayilalela mina. Ngiyithanda ukuthonga nje. Katasa inkomo yokuthonga yikho mfowethu. Uma sivuke ngo6:30 sabhula amazolo. Siyobe sisebenza yakho. Ya ngizawuzama ukuvuka. No kehla. Athi ke ngehle khona kumele ngikulungise. Ntamba ngicabanga ukuthi ngijike lapha endlini. Khona okusamele ngikusolve mina. inkinga lalela. Ngize kuwe mlungisi. Yabona mangabe uzongitshela ngendaba yafela ubani, I'm not interested. Lalela. Angizanga ngendaba yafela ubani la. Into engizoyikhuluma nawe ibalulekile. Fanele ukuthi wena bese soyibuka ngamehlo omabili uthi uyithathele emqondweni. Qondisa indaba yakho. Wemlungisi, angithi uyazi ukuthi lapha ekhaya
akusana baba. Indoda yimi osome njengobaba manje. Uyakwazi lokho? Oh. Bengizokwazisa ke la mfowethu ukuthi ngicela uhlukane nodadewethu. Ngoba wena mfowethu unamabhadi. Umsebenzi namanje sola utholi kusukela wena wazalwa ukase usebenze uvuka uhlale nje imbiza yesintu. Manje bengithi hlukana nodadewethu. Wena yazi ngoba uhlangana nami bengihlela kona lokho ukuthi kusasa ngiyofuna umsebenzi. Ngizolobola udadewethu ngenza into efanele musu ukukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Mlungisi uyothola lapho umsebenzi wena. Dala mlungisi wena ufuna umsebenzi wena uwutholi. Unamabhadi mlungisi wathela ngamabhadi ene lamabhadi azoza ngenele kudadewethu manje. Ingakho ngisukuma njengendoda ngithi hlukana nodadewethu. Uyabona inkulumo yakho inokoyisa nokuchwenza phakathi. Angazi noma kuyakubona lokho. Cha. Angizanga ngempila. Ngizokhuluma kahle mina nawe njengendoda ukuthi yekela udadewethu ngoba mlungisi wena lokusola uqhubeka ubhebha udadewethu makamithi udadewethu inkinga izoba kimi kodwa akunakodwa la wena man Fusek akunakodwa la wena yeka udadewethu wena unamabhada uthola umsebenzi wena unamabhada ngathi wabhekwa isambali yeka udadewethu uhamba uyothola amanye amantombazane emkhukhwini angana future uyekela uzoze ufakela amadade bhadi akho kudadewethu wena angikushiyi yosala makoto vyazi sarafata pause bedadewethu ngichazile mangiphuma la ngathi ngeke mina ngichazele wena ukuthi niyaphi nokuthi ngibuyaphi. Umama yikho semsebenzini lende futhi ushilo kahle ukuthi sinawe kumele sibonisane ukuthi sichuba kanjani like. Ngeke ngibonisane nawe mina sinenhlanhla. Wena kusafanele uhambe uyofunda ubuntombi kulabo mama abaphethe izintombi. Ufunda ukuthi lokhu intombazana uwedwa la khaya uyigugu kangakanani. Uzoyeka ukuhamba uyiphonsa kulomfana umlungisi. Ngeke phela uzokhethela inhliziyo yami ukuthi ithande phi. Futhi ayenze ngitshele wena. Wena. Yimo menjengobaba la khaya uyangizwa? Ubaba wami wafa. Ngakho ngicela ukuthi ungazenzini. Ngazi lutho njengoba uphuma futhi yathi xoxe lithele ukuthi uyakumlungisa. Wena sadingeka ngikubambe wena nginyathele kayi-1 wena. Uzokhona lokho ngihlonipha uyangizwa? Ngakutshela mina shem. Futhi nje ukuzama ngizokubonisa wabona umliso wenyathela ukuthi into angafaka ngembadala. Ake ngithule. Ngoba khona la iyakhona kodwa ngifuna ukwazi ukuthi mina kwela kithi ayikase yakhishwa ngamathole esibayeni sayo. Shintsha futhi le channel. Ngifaka bopopayo. Ngakuthelela ungathi uthambathambisa umphimbo nona okusakholwa kwanyana. Cha, ngiphuzwa yimi. Okay. Okuyethunjini kona ngoba ngiyabona nendlala ibekile phansi lawo. Ukudla bese ngidlile. Okay, asikho lapho. Endoda. Lana ngiyezwa ngandlebenye kuthiwa ngathi lengoduso yakho ifuna ukuhamba kanhliziyo ngesi. So yonke lento le bengingafuni ukuthi ngikhulume phambi kwalomnganakho uGadasi. Ngoba uyazi indaba ezinjena uhambe nje uyikhuluma emlelweni. Kunomsebenzi indoda engifuna siwenze. Into ephambene nomthetho engizoyenza mina. Hawu, umlungisi. Lana ngithi ngizama ukuthi uvimbe enzansi. Ngoba phela naku lengoduso yakhe ihamba. Usinenhlanhla, ngizongeka ngishiye. Ngizosebenza ngizomlobola umngamo. Uyazi emlungisi angihleki. Kodwa nje wena ucabanga ukuthi impilo ifana nalama movie ama Nigeria ohlezi uyibuka.
impilo iqala ingathi banzimanyana mawusolo usabhekile. Lithi maseliphakathi bese iyashintsha impilo. Kuba mnandi kudle ucheese. Ndoda, mawuthatha ukubheka la, ngizama ukusiza wena. Wena vele uba la akekho umuntu omsizayo. Wena ufuna izinto zenzeke ngendlela yakho, uma sezenzekile ngendlela yakho uyakhohlwa umuntu. Akekho umuntu onendaba naye wena. Hawu, Mlungisi. Sengiyalahleka ke manje ukuthi okusho ukuthi ngibiza umuntu wrong. So vele washintsha Mlungisi waphendukela ukubona umfundisi. Bengisacela ukuvalelisa. Ukuvalelisa. Hayi. Na umnyango ungakhuleka mfowethu. Kodwa once washintsha umqondo ukhumbule ukuthi i-police call ngayishaya nje inkinga ayikho ngoba ngiyazi ukuthi lokho kuthenga hayi nokuba nzimanyana kancane labo. Usale kahle. Uleka mfowethu. In times of sorrow